Lesi sangoma esigodliwe igama laso njengoba inkantolo ithe singavezwa sibhekene namacala esikhombisa okubalwa kuwo amathathu okubulala. Siboshelwe ukuthi saba ngungqondongqondo ekubulaweni kwelungu le-ANC Youth League uThamsanqa Gcabashe kanye namaphoyisa omkhandlu dolobha waseThekwini amabili uLindokuhle Madonsela noNdumiso Thusi nokuyisigameko obekusolwa ukuthi siyamene nezombusazwe. Sibonga ingalo yomthetho ukuthi after 6 years kuhlale kungathi kubhecwana kwipolitiki kanti cha akukho kuhlanganisa ipolitiki nalolu daba sekuze kwavela ke egcineni so nje sibonga umsebenzi wamaphoyisa. Kubikwa ukuthi ngo-2020 kuNhlaba uThamsanqa Gcabashe wadutshulwa wabulawa ngephutha yizinkabi ezabe zithunywe yiso isangoma zicabanga ukuthi unguLindokuhle Madonsela owabe esolwa isangoma ngokuthi uthandana nonkosikazi waso. Umndeni kaGcabashe ubemkele ubulungiswa kodwa ke uthi namanje lobu buhlungu abudluli. Yeba kwamukeleki lokho ukuthi ingane yami yafa ngephutha ngoba ngeke isavuka. Umuntu mangabe efe ngephutha ubulawe ngephutha bebengamboni. Kwenzeka kanjani lokho uma ngabe uthengiwe ukuthi hambe obulala umuntu ubusubulala umuntu ongasiyena ongahlangene naleyo yini. Kubhlungu nje akupholi akuvumi futhi ukuphola. Emva kwamasonto amabili kudutshulwe ngephutha uGcabashe, izinkabi zabe sesithungatha uLindokuhle Madonsela nowadutshulwa engaphandle kwakubo ekanye nomlingani wakhe uNdumiso Thusi. Abazali babo bebekhona enkantolo. Nabaqeda njengami ngoba uMadonsela umfana wami bengenzela konke bengenzela konke nje njengoba engasekho nje kunomehluko futhi omkhulu ukuthi akasekho. Sizobonga kakhulu nje amaphoyisa kakhulu ngasenzele kona ukuthi ekugcineni kosuku kuze kutholakala umsuka wendaba ukuthi ngempela kwasukaphi kwayapi kwangaba nje icala elivele liphelele nje kube mahlayeni bese liyaphelela. Icala lizobuyela enkantolo ngoLwesihlanu ukuze afake isicelo sebheyili umsolwa.